ungaqamba manga ubala nabantu usibaqolile. Okay, ngisibongiseni kwakamthembu ngidila ne-fraud ngokuqola abantu. Ngikuthembisa umsebenzi ngithi kukhona umsebenzi okhona ubungekho umsebenzi. Waqala nini? Ngiqale ngo-20 ngiphelelwe itofo ngo-2022. Awufuna umsebenzi uqola abantu wena? Ngaphelelwe ngangisebenza e-Express Label kuma-chemical kuma-salotech kwizinto ey'namathelayo zakhiwa yithina ngemishini ngangisebenza lapho. Manje wasuqola abantu baqola ngani khuloko? Ngibaqola ngokuthi ngibathembise umsebenzi bangilokhuzi ngoba ngibathembise umsebenzi ukuthi umuntu uzongena emsebenzini. Nanenye baqola ngayenye. Ukhona nje ngidila okunye ngithi umuntu ongenani ngizomenzela u-matric ngingakwazi ukumenzela u-matric. Futhi abangikhokhele lo bathatha malini abantu? Bazokhuza kuba 1.8. Abanye lo kade ubika 1.8. Abanye kuba umuntu mhlawumbe umnikeza imali asuke nayo kuba ulokhuzu mhlawumbe 800 ngaleso sikhathi asuke nayo anginikeze lo mali bese wenza njani wena? Mase ngiyahamba ngiyabaleka. Omunye wenza njani? Abanye ile yowenza ile yokuqola abantu nokwenza i-fraud le yokuqola abantu. Nane ngikwenza nane izinto zakhe balekile ngilokhuzu ngiswe ngithembisa umsebenzi mhlawumbe umuntu umeshiya into zakhe kube into zakhe gcine zikumini into zakhe njengalezi lezi ezomuntu lezi ekudalezi ubuyisela umuntu izinto ezibalekanje angithe zakho umuntu namqolile lo angithi check kakhulu uqinile ukushaya ke ngoba wenzani lona qolile nalo ayike ubuyisela izinto ezibalekanje aqale phansi umuntu enzini owaphi lo ngithatha isitifiketi uhlala manje kuphi ekhaya kini ekhaya emzini yathi sendoda emzini yathi inamba yalo muntu iphi bathi kuphi kini njengamanje bathi uyasebenza ke bathi ngihlale nokhuzeni eflatini nayo umakhumalo bathi usebenza ngoba ungeke ungahlala kini ngakahlala ekhaya bazi ukuthi uhlala lapha kini umakhumalo lokhuzayo osebenzayo ngoba ngihlale eflatini nje kuyena awuzi kini iphi inamba yalo muntu simfonele sibuyisele into zakhe ngeke ungazi nayo inamba yakhe no anginayo futhi ngaba ukhathi ngishayiwe ngoba ngisanda kushawa nje yalahleka ngaleso sikhathi ifoni kwathathelwa ifoni khipha la let's ala lo ushawe baby lo let's awe isholo impela ukuthi umsebenzi wakho aphila ngawo uhlala e-street uhlala e-point lo mfana uzobuya back still manje ulinde umuntu ozodlula ePine Town mhlawumbe ulethe imali ukuthi umthembise lo nto kuphatha izinto ongazona ngisho zakhe njengamanje kodwa usho nje manje uzomgebenga kwi-traffic ebheka kodwa umfonela manje ukhala ngathi sonke la sesiyilima manje ayivuma wena manje nje manje uzokunika kanjani lo muntu uvasa usunegazi azofola negazi inkinga uzongisola ukusola kanti uzomenzana awusazwani naye imali yakhe lindele imali lo muntu lo muntu osazomqola futhi manje uqola abantu abangaka ngonyaka wena uwodwa nje uzomsola hayi inkinga ke yakeni lokhuzu imali wena imali yenza ngesihlawula ngakade ngikhipile kube kade ngimele sizo manje wahlawula manje usukhulupela usumngaka imali yami siyayifuna futhi lo mali wena wahlawula ngayo imali ngahlawula ngayo siyayifuna futhi lo mali ufuna umsebenzi wahlawula no manje unophiliswa intombi kahle kahle wena usho njalo uyazi nje ukuthi wayohlawula manje ngoba uhlala edrobha ngiphiliswa intombi wena bungayifici nento ngentombi ngomphila ngathi Twenzelani nje kanga umuntu wakithi kunyama mfethu awukwazi ukuzama nangabantu banana awusondeza ngapha nasikhuluma nangabelungu usuka phaphathe woza la Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Imagine ngokuthi impilo inzima kangakanani already. People are having it hard la ngaphandle kunamisebenzi. People are desperate for jobs. Abantu bafuna imisebenzi. And kunebantu laba babone opportunity ukuthi basebenzise lokho ukuthi baqhule abantu imali tabo otokugcina lo mnye umuntu usuwayibolekile leyo mali leyo because desperate for umsebenzi akanamali. Wena umscam, guys, it's so sad. Nje ngibona ngathi lo body bamshaye kancane bekadeserve ukushaya ngoshaywa owazi angakhona nokhuluma because this is so sad.
This is really, really sad. Nkosi yami ngokuthi labanye bambhadala abo 1.8, labanye bambhadala abo 800. Ashaya qithe adle phansi. Shaya nje aqithe adle phansi athembise abantu umsebenzi longekho. Guys, please be careful. Abantu abasana tinhlitiyo, abasana bonembeza la ngaphandle. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.